Nayo-ke le clip kaba u-Enigma eyenza abahlali baseNingizimu Afrika abahlala ngesinqa sisodwa. Le clip le yasabalala ey'nkundleni zokuxhumana, abantu abaningi bayikholwa ukuthi lento esho u-Enigma iyiqiniso, njengoba nje bekuwubutatata osukwini layizolo abantu bengazi ngempela ukuthi-ke engabe kuzokwenzakalani emhlabeni kaJehova. Nansi-ke le clip kumuntu ongakaze yizwe ukuthi wayithini u-Enigma. Awuyizwele. Kunento emnyama ezayo September, kunento emnyama ezayo September, kuzoba mnyama abantu baloku bahamba istradini, kube mnyama fi, ifoni angeke ekhanyise, i-electric angeke ekhanyise. uJesu uzobamba the power of electricity, akuna technology ezosebenza ngoba ufuna ukuthi kube mnyama. So makafuna ukuthi kube mnyama, akuna Apollo light ezokhanyisa the whole world. Manje brother mas after 4 days masekhanya kuzokwenzana. I don't know. I-rapture khona lapho kulobo mnyama lobo. Ingathi makuba ne-light, kula abantu bazobona i-light after lamalanga lawo. Kula bazobona ukuthi uJames akasekho, uGandhi akasekho, bahambile. Angithi yabo? Kuzohanjwa kuloku mnyama kanjani? Abantu mabathi bazothola ukuthi akusanabantu, kusele laba abangafuni uJesu. Ubumnyama lo kuza nento enkulu bazalwane noSeptember. I am telling you.